Umqeqeshi we-Kaizer Chiefs uNasruddin Nabi kudingeka ukuthi aguqule umbono wakhe ngoSibongiseni Mthethwa okungenzeka ukuthi ukubuyela kwakhe eqenjini kube unomphela ngemuva kokudonsa kanzima isikhathi eside. Umthethwa ungomunye wabadlali abasala ngaphandle ngemuva kokuthi uNabi ejoyine iqembu waze wafakwa ohlwini labadlali abazobolekiswa ngewindi lokugcina lokuhwebelana ngabadlali. Lo mdlalo wayengumdlalo wasesiswini weStellenbosch FC ekuqaleni wayengeyona ingxenye yezinhlelo zikaNabi njengoba umqeqeshi encamela ukusebenzisa omunye umdlali esikhundleni somdlali wasesiswini ovikelayo owaziwa ngelika-Ox. Umthethwa ukuthole kunzima ukungena eqenjini labadlali abangu-18 abazodlala kuyo yonke imidlalo esemthethweni kule sizini okuhlanganisa nezindebe waze wagcina eqale bedlala neRichards Bay ngolesithathu. Ukubuya kukaNjabulo Blom kwenza izinto zaba nzima kumthethwa kwamehlisa kakhulu ngemuva kwabadlali abafana noYusuf Maart, Samkelo Zwane no-Edson Castillo. Nangesikhathi uCastillo elimala behlulwa yiSuperSport United ngo-1-0 ngo-October, uNabi akazange amkhethe umthethwa emidlalweni ebalulekile lapho bebhekene neMagesi FC neSundowns kuma-quarter final e-Carling knockout. Kwaze kwaba ngemuva kokuthi uZwane enze iphutha ngokuphasa ngesithende emuva okuholele ekutheni athole ipenalty behlula ngo-4-0 lapho uNabi aphinde wacubungula khona iqhinga lakhe lomdlalo ngesikhathi sekhefu le-FIFA. Umthethwa uyisebenzise ngokugcwele imidlalo emibili ayidlalile ku-Home of Legends Cup ngesikhathi sekhefu, wenza ezibukwayo bebhekene neGolden Arrows neSundowns. Ekugcineni wathola imizuzu yakhe yokuqala esemthethweni yesizini ngokuwina ngo-2-1 behlula iRichards Bay. Futhi uNabi wabiza ukusebenza kwakhe njengokumangalisayo. uNabi ujabule ngabadlali abaqalayo, ikakhulukazi encomo u-Ashley Duprez ngokushaya igoli nokukhulisa ukuzethemba kwakhe. Uphinde washayela ihlombe ukwenza kahle kukaMthethwa, wathi nakuba benze kahle kodwa kusekhona okusamele kulungiswe.